Inhliziyo yami noma bengihlukumeza ngalolu hlobo kodwa inhliziyo yami ayikwazi ukubadedela, angikwazi ukubadela, angikwazi ukuthi ngikhathele yibo. Ngifisa abashintshe benze izinto ezinhle njengazo zonke ingane ezizimisele ngesikole, ezifundayo, esenza konke okuhle, ezihlonipha abazali, ey'lalelayo. Ngifisa abashintshe nje, angizile la ngoba ngizokwenza i-content kodwa ngifisa ushintsho empilweni zabo. Ngifisa ukubabona ngelinye ilanga lo ona 25 enomakoti ewumnumzane edrive imoto yakhe enkulu enakekela ingane yakhe. Lo intombazane wayethu unephupho lokuthi ayofunda e-America. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngimbone ehamba e-America, ngimkhaphe ngimbeke e-airport. Ngijabulile nami ngixoxela abantu ukuthi ingane yami ihambile iyofunda. And lo umfana useke wahlala 3 years la eThekwini ethi uyafunda engafundi edlela ama-drugs. Ngibalalele futhi awubatshela ubuhlungu usuze wanabo la usuhleba khona nangabantu omakhelwane ngokuthi ubonakala einkundleni zokuxhumana nanokuthi uzala emsakazweni. Bangihleka umakhelwane kodwa ke anginandaba. Ngisho ngathiwa kufanele ngiye eDubai uma ngabe kuzosizakala abantwana bami ngingaya nakhona. Ngisho ngathiwa angiyophuza etoilet ngingaya kophuza, as long as ingane zami zizosizakala zizobuya zibe abangani bami ngoba ekuzalweni kwami ngangiyiwele. Iwele lami kuthiwa lenta sina 3 months qali-ke bengingashuthi ithombe, so angikaze ngilibone ukuthi lumuntu onjani. Ngihlezi nginesifiso sokuthi ngibone ukuthi lalinjani. So ngithe mase ngithola ingane ngase ngitshe ukuthi iwele lami selibuyile kulezi ingane, umuntu engizoba close naye lezi ingane. Manginenkinga ngizobikela lezi ingane iqala ngoba lezi ingane izona iziza kuqali kunawo wonke umuntu enhlizweni yami. Uthe uma ngikulalela ufisa sengathi zingabuya niba abangani futhi ngisho ukuthi ube umzali nazo ingane. Qale nini kanti ukuthi zihlehle kuwena? Imuphi unyaka? Qale mhlawumbe sengino 5 years manje lento ilokhu iqhubeka nje. Zizime ngikhuluma nazo zingiphendule noma kanjani ingane noma ikubuke ngehlo nje lomthakatho ubona ukuthi ayilingane le ishoda ngokungishaya. Endaweni yini khona abantu mhlawumbe ozwayo noma ungeke kwazi ukubakhomba ukuthi mhlawumbe banayo lento yokugqugquzela ukuthi ingane mhlawumbe zingene ezidakamizweni nani? I'm not sure about that, but endaweni yethu nje sekushintshile. Endaweni yethu bekunokuthula kukuhle kwindawo ehlonishwayo. Kodwa manje sekunabantu bokufika abaningi, sekunabantu abasiningi abaphuma kwezinye indawo. Endaweni yethu akaquestion umuntu ukuthi uphumapi, la uphuma khona ususwe yinjongobula. Umuntu vela anika indawo nje abekwe, and sekhona nabantu bokufika baningi. So kungenzeka ukuthi khona ama drugs. Nami nginako ukusola ukuthi mhlambe akusiyona insangu kuphela le yenza ukuthi ingane zibehave kanje. Nanokuthi ke ingane eningi ihlala ezitolo, ivele ivuka ingane ishiye ngishungudlula umbhede iyohlala esitolo, ungazi ukuthi ihlaleleni esitolo. Akuyona inkinga yasemndenini wakho kuphela ngokubuka kwakho, engathi nabanye abazali endaweni banayo inkinga efanayo ngokubheka kwakho? Yebo, izolo kusenje khona umzali ofikile wathi eyakhe yamcanda ngobhushu i-slash lesuku sikutshani, kodwa akakwazi ukukhuluma ngoba uyasaba ukuthi mhlambe izomshaya. Ukukhuluma kwakho kwi-social media uvele ukhala sekuvule imithombo eminingi kubantu abanenkinga efanayo? Yebo, like wonke ama-province ayangifonela kahle i-South Africa yonke iyangifonela. Ifoni yami mina bengingayivali for 24 hours kodwa manje sengiyayivala ngenxa ukuthi abantu bangifonela day and night basho ukuthi banenkinga efanayo. Kunobaba nje ongifonele last week wathi yena uhleli kwi-wheelchair washawa ingane yakhe. Yamshangetshe ngemumva uhleli kwi-wheelchair kumanje akakwazi ngishona ukuhamba. Omunye uthi be-celebrate i-birthday yayo ingane ingekho kwasekhaya. Uthi ke yena akayazi noma iyaphila noma ikephi kodwa uyacabanga ukuthi kuba ishonile ngabe useyazi. Uthi abantu abaningi banenkinga. Ukusiza mina njengokhoze FM ngiyakubonga kakhulu Mroza, ngibonge nethimba lakho indlela eningisize ngayo. Kodwa anisizi mina kuphela, nisiza iSouth Africa yonke. Baningi abazali abasenkingeni efanayo kodwa bayasaba ukukhuluma. Kangokuthi isibalo sezingane ehlala emgwaqeni siyanda kunokuthi sinciphe ngenxa yokuthi uhulumeni akenze okwanele ukuthi asilekelele thina njengabazali. Inhlungu yethu ayiziwo umuntu ngoba sifela ngaphakathi, siyasaba ihlazo. Fana nesoka malikushaya uyasaba ukutshela abantu, usaba ukuhlazeka, usaba nokuthi nalo uyalithanda. Njengezingane ke nami sengithula isikhathi eside. Imanje ngize ngikhulume ngoba sengiyeza ukuthi umzimba usuyahluleka ukumelana nalobuhlungu.
Lalelo Cause FM sihleli nayo dadewethu sazoqhubeka nje sihlale nayo nakuleli hora esiyakulona. Siyafisa ukuthi uma ukuthi khona usizo nje ongasilekelela ngalo sisaphakathi nalo uhlelo usithumelele ivoice note usitshela ukuthi ungasisiza kanjani. Siyasilalelwe uhulumeni, silalelwe uSAPS, silalelwe oDSD, silalelwe izo zonke inhlangano ezikhona ezinye ezingenza inzuzo, silalelwe iminyango kahulumeni. Njengamfowethu lo kade sikhuluma naye sixolise kakhulu nje ukuthi ulimi lwesiZulu akakwazi ukulwenza kahle, kodwa uma ebuye eSwatini uthe uzobe sekwazi ukuthi asibikele kahle ukuthi mhlambe ikuphi yena abenganikela ngakho, ikakhulukazi mhlambe ukubathatha bayise kwi-discipline camp. Kodwa ngicabanga ukuthi bangeza lapho uthe bangeza uma bona be-willing bezifisela bona ukuthi basukume baye khona, noma futhi sebeke badlula kancane mhlawumbe ey'ndaweni zokululekwa nangokwengqondo nani, kodwa uthi angakwazi ukulekelela umsakazo uKhoze FM ukuthi bahambe bayojoyina i-discipline camp.